Amen. Uyababona baba? Ivale. Niyazibona ukuthi njani? Anithi ke ingane zami senishaya kanje. Sibe msulwa inhliziyo zenu. Ningamkwaleki lutho Jehova. Ningamkwaleki isikhathi sakhe. Ningamkwaleki ngisho iservice. Amen. Ningamkwaleki ngisho iminikelo. Ngoba ukwazi ukunikela ngo-10 rand la, unikela ngo-5 rand bese uphuma uhambe uyothenga ama-fries. Amen. Hayi bazalwane. Asishaye. Oh mama. Nenza into emnandi kabi la. Le beniyenza la, benginganazi ndatha kanje. Amen. Lethi bese niyenzile into yenu la. Kungabi ukuthi kanti bekumele ngabe uboshelwe ejokweni linye nomunye la endlini kanti wena usuyikhumulile. Ngoba solima kanjani? Sizolima kanjani ijoka liphunyukile? Uziqaqe wena. We are all yoked for service. And we need to honor God. With everything we are, everything we have, everything we can do. Lord isandla sakhe sifumane ukuba sikwenze. Kwenze. Hallelujah. Hallelujah. Vugani bandla. The Lord is speaking to you. God will bless. He will bless you.